Abalandeli bebhola likanobhutshuzwayo abaphuma emaqembini ahlukahlukene ngaphansi kwePremier Soccer League bahlanganyele nabamaZulu eMoses Mabhida Stadium ukuzobonga emswaneni ngokudlula emhlabeni kaBonginkosi Ntuli. uNtuli obaziwa ngelika Costa ushone emva kokulwisana nesifo somdlavuza. Umngani wakhe uAyandajali uhluleke nawo ukuzibamba ethula inkulumo. Ayikho into uBongi abeyenza la ngingekho khona. Ngikhumbula njena sihleli naye sikhuluma ngelinye ilanga ethi Ayanda ekhaya mina ngedwa umfana amantombazana u3 nawe kini wena wedwa umfana amantombazana u3 asithola abantu kuze sokwazi ukuthi izibongo ziqhubeke. uNtuli ubeganwe uSinenjabulo Zungu Ntuli oyindodakazi yomphathi weqembu. What is this? What is this? And I've prayed and prayed and prayed to God to stay alive. Kanti-ke abanye abaqeqeshi abake basebenza naye bamchaze kanje. Kungishaqa kakhulu yabona ukudlula kwakhe ngoba besingakulindele ukubona umuntu osasemncane ezohamba nje kungalindelekile kuyathusa kakhulu ngoba besabheke olukhulu bekade salenza. uNtuli uzobekwa endlini yakhe yokugcina kusasa. Ezindabeni zethu ku Channel 163 olethelwa iNewsroom Africa nginguNtando Mnyandu eThekwini.